Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavuzana kwi-channel umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Udaba luthinta ungizwe kumfoka Mchunu ke laphana wengane zakwethu. Ujabule ke laphana wengane zakwethu ungizwe ehleli phakathi kwamantombazane ke laphana emcimbini osempumalanga ke laphana wengane zakwethu. Amazwi kangizwe ke laphana wengane zakwethu bekhombisa enjabulo ke laphana wengane zakwethu. Thina ngale kokukhuluma khulu ake sikulandele ke iclip uzwe laphana upresident wamabhinca ukuthi bethini ngenkathi ehleli nalapha oyelo bone. Niyaphila. Naze navasha. Isithembu sika president. Challenge injalezo ezibukayo lapho ukuthi ngeke zimthinte ngapenda miyeli BS Palace eMpumalanga and with all beautiful women to. Usho kanjalo ke ungizwe Mchunu wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula mawumusha. Ngiyacela wenze okulungile ucindezele subscribe ucindezele nebell ukuze uzothola ama notification njalo mas posta ivideo entsha si channel siyabonga. Manje kukumbi impilo yami nami